Pinky Pinky my daddy man. Ha, yinika tini mali, yoni ningi phela. 2019, 2019, yo. Nakubali kakhupha masaphuma niyocheka emamngane yami manje. Petros oy nayigcina kuzali neyathi la ishaya injiva namhlanje ufuna kuyivusa etintweni. Petros hlele mandleleni yanibona ngigqoke amagucci. Ha, nima-Amerihete yami yayibona vele. Gibela man. Yeah, shiya lecatshwa yatawo katibona tuwabile ndoda. Ngathi mangwenya. Gibela ndoda sambi yayibona sigibela timoto letinhle. Yani uyayibona ifana nami yinhle futhi. Oh, niyababa phela. Gibela ndoda. No, maskarvas. Angibeli timoto takuntshontshiwa. Anigibeli ufuna kunibambisa namaphoyisa. Ungadlaliswa uyithatha aphi imali yokuthenga timoto wena? Uyithatha apho imali? Nganibophisa ngamaphoyisa wena. Oh, nikubophisa kuphi ndoda? Ha, awade. Nithethe lento ayinabungozi ndoda. Inyoka yami lapha endlini mapinki. Inika yonke into leniyifunayo. Ufuna kunibulala. Mawabana vele uso wena. Ufuna kunibulala. Ukucala unesibinzi sokuhamba nami uyavuma mara uyakubona ukuthi awukakugeza. Mina sindlula bani ukuthathisa ema-battle room. Musibini nihlobile kunawo ubuka wena unjani? Nemali ugezele imali. Oh, ubona le khala yami ukuthi neso. Nami nifana nawe phela mina wena 2 times mina. Nifuna ukukhomba le kaMam Robes. Ufuna le ufike le usibambe injiva stereka ngonathe ngifuna bathengela bonke. Tsanini muhle cha. Hayi indoda ayiphili. Kuthi indoda le indoda iyabukeka angithi nemali sami nomngane yami. Mam Robes, betha yonke imahlobo yematshwala la kimi emotini. Ngiphethe yonke imali namuhla nikukutshelile. Usiyekela ukuthi umantala amathaveni nikhombele kumakwe emcombothi. Namuhla nite kuwe straight ngihamba nemabhebhi, nima-Petros yokuwaba. Uyisa imali. Uyisa imachwala. Mamru. Uyisa imachwala. Yomile la. Ubita over matshwala ngathi yakho le mali. Awuzothanda ngithengele amachwala. So why ubita wena? Funa ama-Astropos. Yabona ubhetha khona la. Ngifuna ama-Astropos yabhebhi lana. Ibhebhi yami lena. Nima-Hennessy yakhona. Mara ile ima-Petros. Nika ima-Black nama-Stout. Inathi khona. Uyona ifanele ima-Astro le. Ngeke. Ngiyaphika lapho. Maskarvas. Awutshele mina mngane yami. Kanti le mali lengaka wena uyithathayo. Ndoda. Le mali niyithatha le. Uthatha lento ayinabungozi. Umnanzi kuyanyiwa. Uma ngithi kumnanzi manje kuyanyiwa endlini. Ufanele ukuboleke. Oh, yokuhlaba teboni mina ekanti. Yini ndoda ihlaba? Thola manje imfazi yami le nyoka. Itofa le baby le. Inyoka. Yebo ntula man. Ya inyoka isibulele kamakhelwane beyithusa sterek ndoda. Manje mngane yami phela kuniboneka nami. Mara uhlaba wena. Uva buhlungu. Uthi ukaka kahle relax. Siyeke mngane. Okay, ufuna njani kasi wena? Ufuna kuhlaba yona? Mina ngifuna ukuhlaba yona. Angeke shukusenjulela inyoka yami. Ngikhombe indlela phela. Ndakoma. Yabona le khabawuti lo yabasimagwazela leya. Lenuka amadress nyama manje mafuta le. Ngiyo le thathisa leti into ayinate bungozi. Leyo fike uhlanganile. Ungasutengani? Ungasho ukuthi utenge imoto manje inyawo. Uyitshela ukuthi ute wedwa. Yeah. Ndoda yaloya musleya. Ayiloyi. Yaloya. Yo. Wanyo. Wena kusabile phela yabona wena. Wife in one. Usabile wena. Bebe, asale siyolala. Yo, ngiyadlala bebe. Ndakubona kusasa.